Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Iy'ngolosi zisahamba nani, abantu abadala basanibethu. Azikho izinto engisho mhlampe ziyinkinga kanye kanye nabanye abantu namhlanje abafisa izinto zabo ziqaqeke. Sizoyiqaqa-ke namhlanje izinto, sizovula amandla, sizonenza ukuthi nazi ukuthi nina ningobani, sizoniphakamisa, sizonilekelela, sizoninikeza amandla. Le nto eniyidingayo nizoyithola, le nto oyifunayo uzoyithola. Wena landelela lento ephakama kuwena, ungayiphikisi. Ungaqale nje uyiphikise ngoba ikuwena, into ephila ngaphakathi kuwena, iyakutshela. Ungayiphikisi, ungazenzi umuntu odidekayo la. Akudidekwa la, uyenza into uphakamiselwa yona. So namhlanje-ke ngiyacela ukuthi into engizacela namhlanje ukuthi nazi ukuthi mekuthiwa kukhulunywa ngedlozi, yini idlozi? Yini idlozi? Okay, abantu abashona, umuntu owashona noma abantu abashona, amadlozi abantu abashona. Idlozi-ke lingena kanjani ekhaya? Leli dlozi eliphakama kuwena lithi ongenzele inkukhu, ongenzele ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Mose uyabheka, hayibo, ngizoyithathaphi mina le mali, ngizokwenzenjani, ngizoyihlanganisa kanjani lento efunakalayo ngoba leli dlozi lingidinga into ngingenalutho. Lazi ngani ukuthi mengithi ngiyaqala ngiyabhaquza izokwenzeka? Phela idlozi liyayazi indlela yalo, liyakwazi ukuvula na ubone nawe ukuthi yazi sengiqeda kwenza umsebenzi kodwa lento yenzakalile. Uyabona idlozi lelo, idlozi liyayazi indlela yalo, ngeke livele liphakamise into lingazi ukuthi kuzokwenzakalani. Uyabona, likufake la lifaka khona lingazi, likushiye kanjalo. Likho idlozi lithi kumele uphakamile idlozi likufake kogobela bese lingazi lizokwenzenjani. Akwenzeki into enjalo, seke lazi ukuthi kuzogcina kwenzakaleni. Uyabona, so ngiyacela namhlanje ukuthi nibe nokuqonda ukuthi mesikhuluma ngedlozi sikhuluma ngomuntu ongasekho. Emathongeni uyena umuntu obheka ekhaya, okhethiwe ukuthi abheke lelo khaya lelo elilandelwayo, ngoba baningi abantu abekhaya abashonayo, abanye asibazi. Lo singamazi kuvele kube uyena umuntu olidlozi asekhaya. Yingakho umuthi mawuphupha, uphupha umkhulu ongamazi kodwa uyakuhlenga ezitheni zonke okuvikelayo. Uxakwe lokho manje angimazi, munyama, uyangisabisa kodwa ephusheni nenhliziyo enhle. Uyabona, phupha ikhehle elidala, xelela ikhehle elidala kangaka la ngivika kangaka manje mengijahwa izinja ephusheni. Uyabona, ibona abantu abangamadlozi labo, abantu ababekiwe, abakudala, enegazi linye. Uyabona, so kubalulekile-ke namhlanje ukuthi uwazi ukuthi uma umbethwe le mimoya izohamba ihambe iphinde futhi icela izinto, ngoba phela ngithona iyahlengwa wena. Ungacabanga ukuthi uma uzophupha nje bese uyavikela bese kuyathula kanjela iminyaka yonke kuthulekele nje kanjalo. Lizobuya lifune into kuwena, lifuna ukulashwa, lifuna izinto, lifuna amandla, ngoba lamandla ekade iliwasebenzisa ephusheni aqede ngenxa yakho. Lifuna amandla-ke manje, lifuna amandla okuphila again, liphakame lalikhona. Lithi mntanami sengikuvikele kwaze kwabaningi, ngicela manje ukuthi unginike amandla. Xaye ukuthi amandla kanjani? Khulekela ikhehla lalikhona, khulekela amadlozi asekhaya, uwacelela indlela ayikhona ukuthi angahlaselwa izitha zakho nemimoya, ngoba phela umuntu mezokuthakatha uqala abheke ukuthi uhamba nobani spiritually. Uyabona, uqala check leyo nto leyo. So kubalulekile ukuthi ubakhulekele abantu abangasekho, amadlozi akho, your ancestors. You need to pray for them in order for not to them to be destroyed according to your situation by the particular time. You see, so kubalulekile-ke namhlanje ukuthi know them, have this type of connection engaphezulu, wamkele idlozi lakho, into zakho zibe lula, ngabi khona ukuthi khona. So I do understand that some of us, we end up having some type of dreams like our ancestors giving us instructions what to do in order for them to get power where they are. So we end up like being confused where to start. You've been shown that
do exactly have been instructed from your ancestors. If they're sending you to a river, ocean, a lake, or whatever, make sure you do the ritual according the way you've been told. Okay, you need to do exactly as you've been told. It's so very important to listen to your dreams, try to memorize, and pray to remember. Okay, so other things that has been like happening to you doesn't show any improvement, I put blame on you. It's been 10 years or 5 years or 3 years doing the same thing and you do not understand what you're doing. You don't even understand what is your calling. I put blame on you because you're searching to anyone. You're sharing a lot of dreams about to people. So try by all means to do some other things on your own. Your ancestor will tell you in your dream that go to someone, he will or she will help you according to this. But this time we will do it both of us. So answer according what you've been told. It will be easy. Your life will be clear. Understand your journey, your calling. Ngiyacela ukuthi senze izinto esitshela abantu abadala. Enza into okhonjiswe yona, ungayiphikisi, ungalinge wayiphikisa. And idlozi lakho lizokutshela ngisho ukuthi una namadlozi amabi, hamba ogeza. Because once kwaphakama imimoya, kuphakama everything that is even bad, even like extremely horrible, scary things. So try by all means to get cleansed. When the show ukuthi konke uyakuqonda, wambathiswa futhi, umbathisiwe, wakhonjiswa isembatho, wakhonjiswa everything, ubuhlali bakho. Lento okhonjiswa yona just ithande, ungayinyanyi. Because once waqala wanyanya, idlozi liya hlehla. Thanda into for example, idlozi lakho lithi thatha inkukhu uye nayo kephi emanzini, uyinquma ikhanda, ukhipha igazi lakhona encane, uthatha inyongo yakhona ufake ebhakedeni, bese ufaka lapho usawoti mhlambe opink noma o red, because mhlambe lesi usawoti o red. Ithi hamba uthenga kumama lapho uzohlangana naye uthenga usawoti lapho endleleni masuyosebenza ngale nkukhu le, yezwa. Idlozi lakho likutshela kanjalo ephushweni, lithi hamba kwezinto enjalo. Kumele uvuke uhambe uyokwenza kanjalo. Lizokutshela ukuthi njengoba ngithi thatha le nkukhu uyinquma ikhanda ukhiphe lokho, ngifuna ukususa lento esemva kwakho ehamba nawe. Uzokhuluma 1 no 2 no 3 no 4 no 5 bese uyangibiza bese uzusithela ngebhakede. So izinto eziningi ayidinga abantu guys. Musana ukuthi mase niphuphile bese ngiyaqhuma. Ufuna umuntu ozokuthela ngebhakede ke manje, usufuna umuntu ozokubambela le nkukhu. No, ibambe wedwa, iyenze lento wedwa. Do not like invite people, because manje mozo invite people, they will see you ngeke usakwazi ukuyenza kahle lento. And idlozi lakho ubeni nobabili ephushweni nalo bezoba khona spiritually kodwa uzoba safe. There's nothing will attack you. If you're afraid of water or whatever, idlozi meli hamba nawe, there's nothing will happen. And likuthumile enza leyo nto manje usuzu lokuthi wena inkukhu mina kanje na, like nguglamour ngihandsome kanje ngizobe kanjani inkukhu. Kumele ube nesibindi because into ezosiza wena, yenze, just do it. It will help you. You shouldn't be afraid. Take a chicken, cut a hair, take a blood, take inyongo, and then ingakho nje uhamba nomuntu, hamba nomngani wakho, hamba nosisi wakho, utsheliwe ukuthi ungafi kunamuntu, uhamba uyocela inhlanhla, ziwulele kubani? Kumngani wakho nakusisi wakho. Ucela umshado, ucela imali, ucela amabhizinisi, ucela kolele ngala. Ngobani? Ngithanda ukuhamba nabantu. Musana ukuhamba nabantu. Idlozi lizothi lo ngizomkhombisa khona lento ayicela la ayinika umuntu ongala, into angahlangene nayo, uyabo. So ngiyacela guys ukuthi nigade into kanjalo. Mekuthiwa hamba woza nomuntu, bayazi ukuthi indaba uzohamba nomuntu. Mhlambe khona into ezovela uyibone nobabili ukuze ningathuki. Vele wenza umuntu nobabili, uyabona.
Yingakho kuthiwa woza nomuntu. But make sure ukuthi ungezi nomuntu, do not do it. Listen. Ukulalela okusiza umuntu edlozini ukuthi ubizo lakhe libe impumelelo. So indaba injalo, ngiyacela guys ukuthi ningawasaba amadlozi enu. Idlozi lasekhaya lisiza wonke umuntu, livikela wonke umuntu. Angiphathi mele ngimbetheke-ke. Iyona into vele edala ingxabano ekhaya ukuthi awu usibani bani umbethwe idlozi elingivikelayo kanjani? Elala ekhaya limbethe yena. Shuthi la ekhaya sozwa ngayo. Abantu basho kanjalo yabona. So guys, angiwaphuza amanzi angenalo emona, amanzi mahabi. So ukuze ngiphuza amanzi, qondo wami ukuhlezi la. Faka ulemon guys because angiwaphuza amanzi ayangihlula mengenalo uthi ungcono mengiwafaka ulemon ngaphuza nje igubhi ezu2 lezi. Yabo. So injalo ke indaba abantu abadala ukuthi anenze lento, ningabi nokwesaba. Noma ngabe yini ofisa ukuyiqa namhlanje, iqala. Ukulandela nje amaphupho. Ulandela amaphupho, enza into oyitsheliwe bese uyalazi idlozi lakho ukuthi lingubani. Elinye idlozi lizosifihla kuwena ngoba uzothi ukuthi hayi ngeke la ekhaya ngikaze ngisibonele sisome salomuntu kanje, akekho umuntu sokuba kanje. Elinye idlozi liyifihla ngomuntu owakini oseke washona la ekhaya mhlawumbe ugogo. Kanti akuyena lo gogo, ugogo omdala. Sosugogo wena ugogo wakho umpofu, kodwa yena uyisithe ngayo ukuze ungathuki ephusha ukuthi hayi yabo amadlozi amadala amathongo enza njalo. Amadlozi amakhulu akade akhothama enza njalo. So kubalekile-ke njengamanje ukuthi uzame ngayo indlela ukuthi into otshelwayo nephushweni uyenze. Musu ukugijima manje umuntu ume usephuphile afisa ukuvuka ngisho ebhedeni athathe manje ifoni adonse laphana i-notebook abhale phansi emasethi lento ufuna ukuyifundela usibanibani ukuze lento ngizoyizwa ngitshela usibanibani. Hayibo, ngisanokuyenza lonto leyo. Sohlaba ucingo ke manje leli iphupho lisho ukuthini kanje kanjena ngiphupha ukuthi kanje. Mina nje I won't lie, I do not share my dreams. I do not share them. I just kept myself like thinking, it's okay, what should I do about this dream? Ngaphandle kwephupho elithi umngane wakho uzoba sengozini. Ngiyakutshela ukuthi uzoba sengozini. Ngibona u1 no2 no3 ukuthi ukuphatha kabi lokho noma kuphathi kabi okwakho lokho. Mina ngikutshelile ukuthi gada basoba. If you didn't listen, you're on your own. Like I won't like trying to. Yabo amaphupho lawa azokukhomba ukuthi azokhuluma ngosibanibani ukuthi usibanibani ukuthi nokuthi bese kwakhona iphupho elithi gada usibanibani. Ngiyagada, hayi kancane ngiyagada. Yabo leli lithi gada usibanibani ngiyagada ngempela. Angeke ngilo ngithi yazi wena ngathi ngiyakusola, ngeke ngize ngiyekuyena but ngizomgada. Ukungena kwakho, ukuphuma kwakho, ukukhuluma kwakho, ungibuka kwakhe, everything ngizokugada. So maphupho ahlukene kodwa kunalamaphupho lawa akhuluma nawe idlozi likhuluma. Ngeke lonto ikhuluma nomuntu, ngeke ize ngenze nami lonto leyo. Ngabe nje la ayisahambi kahle lutho, ngeke ngenze lonto leyo. So kubalekile ke guys ukuthi siqale manje silandelele izinto zabantu abadala. Idlozi mele icele lithi ngilambile, hamba phela uyothenga ama-fruits, ethenga izinto zakudala lezi ezo attract abantu abadala, hayi lento yasimanje. Idlozi lizohlezi lidinga izinto ezinhle, lithengele, lenzele lento lomile. Hamba phela uyokwenza lokho, utsheliwe. Uyabona? So ngiyacela nje kakhulu ukuthi uzifake ulwazi kakhulu ngabantu abadala mokuthi umbethwe ibona. Khona abantu abadala kade baphila emhlabeni abayaziyo lento yakudala yabantu abadala. I just need those people. I mean, I do pray every day to meet someone who's so very educational, like onolwazi olukhulu, ojulile ngezinto zakudala. I do listen to those type of people most of the time. Some of them, they like speaking different language, but I listen to those type of people. They encourage me, yabo, ngezinto eziningi. Some, they do not belong here. Some of them, they are foreigners. So I do listen to them.
They are very smart, and they do they do type of healing differently. It's so very impressing me. I listen to izinto kanjalo. I do learn from them, and I wish to go far and learn, like see where we come from, because my ancestors, some of them, they are like from other countries. So I wish one day like to go and see them. Yeah. Never mind that. Into engifuna ukuthi uyenze namhlanje uqala uzazi ukuthi wena ngubani. Qala usebenza abantu uma ukuthi uphiwa amandla okulapha. Lapha. Amandla akho mawangabi useless, mawabe useful to people. Uzame ngayo yonke indlela ukuthi usibheke. To be very, very consistent about your life. Okay? So try by all means to be very passionate, whatever you were able to start. Listen to your dreams, follow them. Get into action. Your action to help you to see who you are. Okay? Get dressed. Gqoka. Gqoka izinto zakho. Ifihlo zilithe gqoka. Kumele igqokisile. Gqoke lokho. Kumele igqokise ephusheni. So ngiyacela ke emakhaya ukuthi ningagive up. Kumnandi ehlozini, kumnandi ethonyweni, siyakhuleka. Siphinde thokoza, share, chamaka. Uyabona, kumnandi, ziningi izinto esizenzayo. Kumnandi kuyenziwa, siyasina, siyagida, siyagiya, siyarawunda, shaya yonke into. Konke okuhle siyakwenza. Kumnandi edlozini, akubuhlungu. Akubuhlungu guys, kumnandi. Mina do enjoy. Ngisho ukuthi umuntu angangithi sister njani, ngiyayenza ngothando. Ingakho ngingazange ngifeel pain. Uyabona, ngoba ngiyakuthanda konke ngifanele kwenzeke. I understand ama-attitude abantu ukuthi okay abantu banjani. I do understand. I'm very aware about life ukuthi kusasa kuzoba nje. It's might. Okay? So ngiyacela ukuthi nihlale sabuhlungu. Ngiyacela ukuthi nenze kanjalo. So don't forget to like and subscribe. Iyobonana ngelizayo. Bye.